athi ngifonele uPenelope ngijwayela kabi uba ngamtshela ukuthi angatsheli muntu. Ngizwani noshidi mina. Ya Penelope. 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 Azange yini ngikutshela ukuthi uma ngabe mina ngikutshela ukuthi enza njani ngefomu laseGEMS kufanele ungatsheli umuntu. Angizange yini. Ngizihlalele la oShabeni. Ngiphole enhloko. Ngifonela uMangwabe. Ngifonela uMangwabe uthi uMangwabe wena umtshelile ukuthi mina ngathi bhala kwifomu lami le-medical aid leli laseGEM. Angithi uyakhumbula ngithi bhala uthi never ever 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 add umseleko. Angithi uyakhumbula usungitshelelani wena uMangwabe. Ngicela ucheck manje istatement sakho saseCapitec. Awusicheck. Check lapha istatement saseCapitec. Angithi uyabona? Ngireversile ipayment. Zizodlana ingane zakho ngichuma mina lapha ngoba wena sasinedeal. Angithi sasinedeal. Ngathi mina ungatsheli umuntu. Mina sengifonela uMangwabe. Fonela uMbali. Fonela uMbali manje ungitshela ukuthi wena umtshelile ukuthi mina ngathi obhala kwiform le-medical aid ngithi never ever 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 add umseleko. Uthi wena umtshela kanjani uMangwabe ngoba wena mina ngase ngifakile eCapitec. Naye ukufakelile. Manje mina ke Penelope ngingenaphi lapha? Akundaba yami leyo. Reversile mina ipayment. Ufuna ngifake futhi. Unalo ipeni elibovu ke manje. Unalo. Bhala ke lapha. Bhala kokusha manje. Bhala. Angithi ngangithe kuwena never ever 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 add umseleko. Angithi. Now bhala ukuthi never ever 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 add umseleko. Yes. In this lifetime, bhala. The next lifetime, bhala. The next lifetime, nangisho kanjalo ngithi edda ke futhi omunye futhi uthi and the next lifetime after that. Uyangizwa uthi ngithini? Yebo. Bese uphinda uyabhala Penelope. Ithi Penelope? Yes, Penelope. Never ever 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 tell anybody. Right? Bhala lapha efomini. Seligcwele ifomu. Hayi bona phela uthi ubhala lapha. Ngakutshela ngathi ubeka ama-sticky notes. Ama-sticky notes athathe egcwele. Penelope angazi. Ngithatha ifomu elisha ubhala. Ubhale la ukuthi Penelope never ever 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 tell Mangwabe what is on Mayeni's form. Bhala lapha. Angithi ayikashintshi inamba yakhe eCapitec. Okay. Ungangenzi-ke ngiyi-reverse le payment ngoba mina ngizoyi-reverse ngoba wena uthutha indaba wena Penelope. Uthutha indaba wena Penelope. Mina ngakutshela ukuthi wena usebenza nami wena. Manje wena ufuna ukuthatha ama-contract ahlukene. Ithenda la. Wena nami zavumelana nawe uyangizwa ukuthi ngitheni. So ngicela ke ukuthi angifuni ukuthi ngiyidlalele oShabeni ngiphole enhloko ngifonele uMangwabe. Ubani ufuna ukufonela umnakwabo ephole enhloko? Asingaxabani ke Penelope. Singaxabani nje. Please. Bye bye. Penelope lapha acasi nemali yokuhlala. Faka imali eCapitec ngithuthe indaba zami. Lothi esuka betshela umacele. Ngifakele imali. Manje ngezwe nje ngiyayi-reverse. Manje ngazwe nje ngiyayi-reverse. Ngiciko Penelope.